kukhona ubaba uThulani Kandlela kukhona uMusa Sikhosana yebo ngicabanga ukuthi ngibaba lebonke yebo ngaleko ngambala hayi usempe phela ngomshini all right mfethu ngike ngabona nasenkundleni zokuxhumana nibhalile ngokuhlukana kwenu nikhuluma ngoma ZZ ningathi ukubonga emswaneni masikhuluma ngoma Z siqale ngawe Thobekile ngibingelela bonke abalaleli boKhozi FM ngibingelela bhuti wami ngibingelela siself egameni lenkosi nama artists esinawo haleluya njengoba sihlangene njengabaculi asiphelele baningi kakhulu abaculi kusho ukuthi bekufuneka sibe sehholo lomphakathi kunjalo yebo kodwa ke sibonile ngoba seseduzane siyasondela ukuzobonga emswaneni kubhlungu kakhulu njengama artists sithintekile thina kakhulu especially KZN uMamzanele usithathe wasibeka kweli level wathi abantu ade bengasazi basazi ngenxa yama crown samukela indondo ngenxa yakho Mamzanele so kubhlungu kakhulu sishayekile kakhulu njengama artists njengoba silazi sizothi futhi umndeni ududuzeke awuwodwa lephena abayizwa siyayizwa noma ingeke ifane kodwa nathi siyayizwa because endimeni yomculo noma endimeni yegospel yes sishayekile Ngizwakala mfowethu mhlambe ngekade iqala nizwa ukuthi kuzoba khona ama Crown Gospel Awards kwathini nina njengabaculi bomculo wokholo sibingelele Butchatha sibingelele Selbina abalaleli bonke boKhozi FM Ntanzi lo ngicabanga ukuthi mfethu enhlizweni yami nje two institutions zimbili ama institutions angazi ukuthi ngizothi ngolimi lwesiZulu asebenzile ukufukula nokuqinisa nokuqhakambisa amakhono nomculo wegospel Joy Celebration nama Crown Gospel Awards it's uxolo and la KwaZulu Natal iJoyous was more Johannesburg and then bese kuthi ama Crown now makuthiwa kuzoba khona ama Crown I think back in 2008 la ngiqala ukuzwa khona ngawo yathi into nathi sayithola into yethu ezokwazi ukuthi ifukule iveze iqhakambise on a world stage noma ezingeni lomhlaba amakhono not only our KwaZulu Natal yes I priority for me was going to be amaculi namakhono KwaZulu Natal kodwa yase yakhula into bethi mayibizwa Mamzanele ethi umbelethisi noma uyi midwife yamaphupho umbelethisi wamaphupho and that is what she did ma letter into ethi Gospel Powerhouse letter into ethi Crown Gospel Awards ubebelethisa abantu amaphupho abantu abazalwe bezele noma bekhulelwe izinto zaNkulunkulu abayinikezwe ezulwini and so into yathi ke makufika ama Crown saze salithola nathi ithuba lokucompete ngizoyibeka kanjalo noma lokuqhudelana ezingeni lomhlaba and that is what stage sama Crown nama Crown as a concept was noma is in fact because the show must go on umama uyibeke induku ebandla she's leaving behind a big legacy so siyamkholwa kakhulu uNkulunkulu leyo ukuthi nithathe nonke njengezingane zakhe ngoba cishe nonke benimhlonipha nimbiza ngomama sure nokuyinto engakaze kube into encane neze nina ake sikhulume mkhosana ngibonga kakhulu ngoba besenza ama interviews fonelwa imisakazo sifonela amaphepha ama magazine umunye uzothi mina siyazi wena ukuthi bona ubudlelwano obusondele kakhulu nomama ngabe singiyamchacisela ngithi hey bengingamninga ngeke akwena wedwa sonke ngiyacabanga ukuthi besithatha njengezingane zakhe ngangokuthi noma wenza iphutha ubesifonela kube ukuthi uyakuyala yena akuthethise so akwenzile bengakwenzeli abantu abathize besenzela sonke kwesinye isikhathi uthola ukuthi siyamnyathela kwathina abuye asixolele asibuyise ngonyaka ozayo asinominate nothina zonke lapha asibuyise ngoba ebengathathi izinto personal bebuye kubona ukuthi umama so engithanda ukusho kakhulu nje mfowethu ukuthi sibonge uNkulunkulu ngempilo yakhe
sibonge isikhathi asinike sona ukuthi sikwazi ukuthi siphile naye asikhulise futhi in terms of i-industry. Umndeni sinabo throughout and siyamthemba uNkulunkulu ukuthi nalobuhlungu naleli nxeba lesilonda esivulekile in due time uNkulunkulu uzosipholisa. Kunjalo. Ngaphambi lapha kwezemidlalo ngifuna ukubuya ngize ukubone uka osondela mfowethu. Ngoba ngiyazi ukuthi uqina ngeminyaka laba uyamazuma ZZ uma-ZZ kudala wasebuya ihlandla lesibili emsakazweni esezokwenza manje uhlelo oluhambisana nomculo okhona. Yini njengabaculi balomkhakha kwabanjani? Into yabaleka kakhulu saba nento ethi umebuya kuye kubaleke ukuthi kuzongena umuntu oqonda kahle futhi ezogxila kuwo ngqo lomkhakha kwaba yilokuthi uzogxila kuwo ngqo nokuthi ke kuzonikeza naba njengomuntu ombelethisi uzokwazi ukuthi ngiyazi ukuthi ngithola amademo amaningi nomusic omusha so ke naye uzokwazi ukuthi abheke njengomuntu othuthukisa umculo akwazi ukunikeza abanye abantu ithuba abangakaze balithola ithuba before. I believe ukuthi uNkulunkulu umthathe angeke ngithi mhlawumbe usheshe wamthatha noma kodwa engakusho ukuthi umama usebenzile endimeni yomculo kakhulu kuningi asifundise khona. Manje wabesho ukuthi ubethethisana ubethi mekubona ama poster ka626 esemaningi kakhulu akufonele athi hayi awuzama ukubeka mhlambe lababanye ngoba you are a brand, we are building a brand, so masu all over nokuthi uyakhokhelwa nje ubuya kulezo indawo mawuthi hayi ngisuke ngiyokhonza ngizama ukuthi hayi ehlisa kancane so that abantu bezokwazi ukuthi bakuthathe serious. So ziningi izinto asifundile ukuthi how important i-brand is yomuntu ngamunye ngamunye. Ngiyabona futhi nina benivele nize ngokuthi nje amen nje kanti kosisikhahlana ngiyakhokhelwa manje. Phela manje ngithi ubusuku ukupromote nokuthi ithuba lokho manje njengoba ukupost ubothi iviki neviki wo626 non stop. Asethi hayi awehlisa kancane sakhe brand weekend eyo kanti manje friend benifile phela ibhizinisi lethu. Madoda kezwakala